siyabingelela umkhulu usigaba senyama safela amazweni u2+2 njengamanje akasabonakali endaweni usubonakala emkhathini siyabingelela kakhulu wozani isondele ku2+2 inyanga amen u2+2 isigadla senyama safela emazweni isigadla senyama lesi sondelana uvumani sovumani vumani ningavumi noma ningahlala kodwa uma kuxoshwa imfena kwela kubo phansi embodla usigadla senyama siyakhulumisa sahlule amaphoyisa undaba zabantu lona siyakhuluma madoda ake ngibingelele nami kakhulu umkhulu umkhakaza ke lo phansi le kwamhlaba yalingana cha ngijabula kakhulu kuba nomkhulu kakhulu ngizwa ngijabule kakhulu nginamandla ngizivuthevuthe ngiyashiselwa njengamanje ngoba lama ngisakhona ukuhlala naye angazi ukuthi kwenzakaleni sephila le emkhathini sebathe nami ngiyamfuna ngiyambheka ngiyamthola ngimthola indawo kodwa manje sengimthola utholakala emkhathini ngifuna ukwazi ke mkhulu ukuthi kahle sigadla uze ungasatholakali lathi la sitholakala khona sesakuthola sitholakala emkhathini kwenzakala kanjani mkhulu ngifuna ukuzwa lokho sigadla sami nami ngiyithulele ngimncane ngelutho ngiyintwanyana nje encane ngifuna uqala ngizwe kuwe mkhulu sengaqhubeka lodaba amen ngokuhloniphekileyo ngibingelela ababukeli ngibingelela izwe lonke namazwe amaningi abukela le channel kaDokotela u2+2 Dokotela ophansi kwamhlaba yalingana kwakhubalo limbiwe egcikeni ngiyathakatha ngiyaloya ngiyenza konke ngoba mina sengihlala emkhathini ake ngichaze kanjena njengoba kunesiqubulo esisha esithi mina ngicontroller phezulu emkhathini bese izinto ngithumela zibuye phansi ngeforce of gravity uyangizwa bese kwandile usizo kubantu abahlala phansi ayikho into engiyithanda emhlabeni njengomuntu futhi ayikho into engiyithanda okudlula umuntu emhlabeni ingakho ke bese ngithi nathi bonke bodokotela ngiyanithanda ngoba thina singabahlengi beyimpilo zabantu abantu kuze ubathanda abantu ufuna bese yabanakekela ukukhombisa ukuthi ngiyabathanda odokotela ngihlezi ngiseduze kwabo ngibavumbulula ngiwa ngivuka sigaya sichithekelana ngolwazi ngoba mina senginenhlahla yokuthi ngudokotela ocontroller kuphi emkhathini njengoba ngihlala phezulu emkhathini ngicontroller kakhulu bese ngilethe ivusiso phansi emhlabeni manje nje ngudokotela ocontroller kuphi emkhathini manje uma ungangitholi ungakhubeki ngoba nasemafonini bayazama abantu abangitholi bafona abantu abangitholi ifoni busy kanti futhi ke emkhathini ayidonsi ifoni emkhathini kodwa uma ungithole ngalesikhathi ngilethi ivusiso la emhlabeni uyangithola kumele bakwazi abantu mina ngudokotela ocontroller kuphi emkhathini akekho udokotela ophethe umkhathi yimi izwe wonke amazwe yimi ocontroller kuphi emkhathini ngomoya wami nawe uma ucontroller ngendlela yakho angibi nawe kodwa ngithi sigadla kulezi insuku nakulonyaka sobe sicontroller kuphi emkhathini siyabonga ngikuzwa kahle kahle ukusichazela yonke lento ekhulunywa ngoba ukhona umunye ongayizwa lento okwazi ukuzwa ngenye indlela ngicela ukuthi ungiphawulelele usho ukuthi umkhulu kade ethini ngendaba yasemkhathini nginikela kuwe ba mkhulu lapha ngizophawula isigadla senyama sikhuluma ngesigadla senyama udokotela oyimele isigadla senyama siyaphilisa isigadla senyama unomngaba noweziphi inkinga unenkinga ekhaya lakho biza isigadla senyama noma ungaba kunani okuvelayo memeza isigadla senyama siyovela kuwe siyokusiza kunalento yona mkhulu engifuna ukuthi ikhulume khona lolo limi lelo ngilifunayo engifuna abanye abantu bayazi ukuthi kukhona into esizoyikhuluma wemkhulu lapha manje kuze sizokwazi ukuthi sitolikele namabhunu yebo ngifuna lokho namabhunu sipulukele abaPutukezi amashayina nabanye bezizwe zokuhlupheka ithi ngilozi if you be done to the candlelight you stand carefully mashani ivantoni ivintoni kusho ukuthi woza komunye umuntu uzoqela usizo Evelyn is a blood catching hash. If you don't live in shine manot.
ungambukela umuntu phansi. Hayi. Uyoplenty cup isini. Yeah, yilokho engikufuna. Avina jailisi afanten. Don't izini. Your proclamation. Ungali nomunye umuntu nesiphiwo sakhe. Evlit signed that hawel. Machine I via cylinder or home I Serengeti at home. Even don't see machine. Yeah. Fighting. Sepelenda I shin this man over trition motion damage state over trition. It damage fellow Sabin. Find out. Crossing my side. Hayi ngikuzwa kahle mkhulu wami ngabe ngijabule kakhulu eSouth Africa yonke ngicabanga ukuthi nani niyayizwela ukuthi ukwenzakalani kunzima kushubile emhlabeni izinto zenzakala ngayo yonke indlela kodwa ngifisa ukwazi kakhulu ukuthi umkhulu lo nami mhlenzi nimbona noma ningamthola efonini manje ngamthola suke semkhathini uma esemkhathini ifoni ayidosi nakancane kodwa uzomthola mase ubuyile uza ngapha mkhulu ngifuna ukuzwa kahle la ngoba thina sizinyanga wena ususebenza ngenye indlela manje lento mina iyangigqilaza ukuthi manje ngizibona ngaselutho sengibona sowuwena suphezulu kakhulu njengoba umuzwa nje short akufanele ube nomona kodwa kufanele ukhululeke uwazi ukuthi nangelinye ilanga sengakusiza ungathi mase kusiza bese uphuma ijelazi ngoba lento legcine yayo imlimaza manje ngifuna ukuthola la kuye mkhulu ukuthi njengamanje ngoba thina singayisizi inyanga ezincane kufanele senze njani ukuze nathi sinesifike esigabeni njengesakho babukeli nababukelikazi balandeli nabalandelikazi baxhasi nabaxhasikazi sizwe nabaphathi bonke bomhlaba siyakhothama thina singabantwana abancane abangazi lutho ukuphila nonke basakubhekisa phezulu namanje ke ngithi kimi nakuwe lento okwelapha mina ngiqale kakhulu ngifunda u2 kwakusewu standard 2 ngiqala ukwelapha ngangakazi nami ngenzani ngimncane kakhulu ngiqale nje kahle ngithandaza kuyisiphiwo kwasho ukuthi ke ubaba wami wayengesikhwama sikamkhulu lesikhwama sikamkhulu ke lesi ubaba wayesebenzisa ngenye indlela ejulile ke ngizokukhiphe la kodwa ngithe mangikhula kanti ubaba lento useyifakile kimi egazini iyaphila lento yahlangana nesiphiwo sami ke sokuzalwa manje ke yaqhubeka ke lento yaqhubeka ngase ke ngijubalala nami ngahlangana namanye amakhaya ungibona nje ngithanda abanye odokotela kuba nabo akekho udokotela engamthandi eThekwini ngiyabathanda eGoli ngiyabathanda bayangazi siyaxhumana asixhumaneni futhi sibingelelane sazane bodokotela ngoba ayikho impila umuntu unesiphiwo sakhe manje ke into enza uyibone ngathi wena omncane kahle awukabi mncane nawe lamandla kuwe azofika ngoba ngilokho ngiseduze kwakho ngiyakuthelela la ngoba mina anginawo umoya sibuke naye le ndoda amadoda ayi le ndoda amadoda namuhla ikhuluma ngeilimi engazazi mina ukuzishaya kodwa mawulalela kahle lo mfana wapheka ngibani yima ngithi uyabona sekufanele mina ngibe nomono ukuthi lo mfana ukhuluma isibhunu Afrikaans uyabona mangithi dieselite lizabhidiza kodwa one machine bhidiza light kopa yi straight machine for labor edition at time ye vaccine is a machine cut done free is clean a portion of the kind is I shot 1 2 light my tin to the light is machine fight that do shine get in please don't in machine free yabona ngiqonda ukusho ukuthi ke lo mfana wathola yimi kodwa ngendlela senamandla nayo ngayo angikwazi mina ukuba nomona naye manje ke nawe ngokusondela kimi mina ngicontroller emkhathini isiphiwo lethu ucontroller emkhathini akuyena noma ubani kodwa yilowo muntu lo yosuka nezinto zakhe ezimthumelela ukuthi angiphile emkhathini mina ngiphili ngento yomuntu ngokwami mina nginezipokwe nginotikoloshe nginemkhovu nginemithi yangizwa ngisebenza nangamanzi njengoba ulibona nanti idamu sikude angithi uyabona njengoba sisebenza nangamanzi mina kuya ngayo umuntu ukuthi ufunani uma inglozi yakhe ifuna amanzi ngifake amanzi uma inglozi yakhe ifuna umuthi ngifake umuthi uma inglozi yakhe ifuna ipokwe sifaka tipokwe angithi uyayibona manje ke mina ngicontroller kuphi emkhathini mawucontroller emkhathini kunendlela yakho yokusiza abantu ayifani yabanye ingakho kuba ngathi mina nehlukile kwabanye udokotela kanti angihlukanga inkinga mina ngiphethe kuphi emkhathini tonke into tente cha ngiyajabula kakhulu mkhulu ngijabula kakhulu ngeke ngibonge nami ukuthi cha ngiyabonga impilo oyiphilayo ukuthi uphile nabantu yona into ebalekile leyo ukuthi uphile nabantu basondeze abantu ungabaqhelanisi bonke abantu bakini basembodle ngiyakubona ubaphatha kahle kamnandi bese kwamba kovuka lokho nalokho ngoba phela singabantu emhlabeni
manje lonto ibuhlungu kimi ngiphatha kabi kakhulu ngoba akufanele mase izinto umuntu ukhona sephakeme bese siba nomoya ngoba yiyo lento ekwenza ukuthi ungaphumeleli uye phambili manje lonto iyangilimaza kakhulu ngibonga kakhulu nje mkhulu okwenzayo nangendlela owenza ngayo kodwa ngijabula kakhulu ukuthi nami senginawo umuntu engithi mangisondela kuyo ophile emkhathini kambe nami ngelila ngizobona sengifike emkhathini uzowathola amandla ngoba kunalento lengayazi lesizulu kodwa njengoba sengisemkhathini into engcolile kayihlale emkhathini izinto zisuka phansi siphose netshe liye phezulu kodwa igcine lizobuya la phansi lapha emkhathini kuyashisa kufana nolwandle ngisho inalithi yabuya manje ke mina ibusiso lemkhathini engihlala khona ukuthi ngihlala nabobani ngizokutshela kodwa lemkhathini ingakho ngithanda abantu ngibabusisa ingakho ngene ezikoleni nginika ingane ama uniform ingakho ngene ezikoleni ngibuka ingane esagqoka ama uniform amadala ingakho ngibuka emphakathini ukuthi kwenzakalani ngoba mina ngilawula emkhathini bese ngithi ke mina lento engihambe ngize ngiyishuta yonke into enyenzayo ngoba umkhathi uyangingcabela lokho uyangithi angithi mina ngisipoko ngathi ayivula kade kwasuku nemini ngidinda indoda yomkhathi isikhahle senyanga ngikuzwa kahle mkhulu ngiyabonga kakhulu ngiyacela kuwo wonke umphakathi okhona eSouth Africa unganqeni ukusondela kumkhulu usondele ngazo zonke indlela usizo lukhona lokho lungathandakali ngoba esebalile nje ngicela ukuthi wonke umuntu asondele azithoba shone phansi akwazi ukuthi athole lento ayifuna ngoba eseyichaza ukuchaze konke mina senginelisekile kakhulu engusho nje abeza abantu kodwa bangezi kabi ngoba basozolimala yilokho kusho Phakamisa isandla kakhulu kulungile ngafuna ukungilandela inombolo yami ithi 072 737 8514 siyabonga siyabonga